Isho. Isho. Komile mfowethu. Nami. Komiwe. Yazi ukuthi mama ngangithola lapha. Omunye wena usofa. Ngiyakutshela phela. Hayi, mawungezuba yimina. Hayi, mawungezuba yimina akulutho. Stu. Sesithola ukushisa mina. Hey, hey. Sala man. Buya la man. Thola ukushisa. Tongela uzokwenzela ukushisayo man. Sonathele itiye man. Ngiqedela ngifuna itiye mina. Awufundile. Nami angifuni. Yeka. Hayi. Stop. Nami ngiyafuna. Nawe uyalifuna. Okay. Hey, usizeke bandla siduma ungangcolisi ngalezo khwanyana zakhe zitiye siyezwana. Kulungile sisi. Sisi. Kodwa yini umthuse kangaka Louis? Hawu uyazi ukuthini? Thina phela sonke besikulindele ukuthi uzozibuye ngolesine. Awungitshele kodwa ntombazane uhambe kanjani ekhaya basaphila bonke? Bayaphila sisi, kumnandi ukuba sekhaya. Uyazi bese ngikukhumbule, bese ngikhumbule noToko. Awu ngizowumshayina. Awu bese ngikhumbule. Azange ngikhumbule imbungulu. Hey, awubheke usuwenzeni isidumo. Awubheke ukuthi usuchithekana kodwa ngikutshelile ngathi kodwa Hayi, amadoda sisi ayikho indaba kuwo. Indoda iyayithi izama ukwenza itiye, igcine isishisa unyawo. Kulungile usho njalo. Inqobo nje usisi mangangivumela ukuthi nami ngilethe umuntu wesifazane la endlini. Ini? Uletheni? Umuntu wesifazane? Khohlwa Siduma, khohlwa. Kulungile ke sisi, umusa ukungisola ukuthi ngiyangcolisa ngenzani ngoba ke uqinisile ugogo ukuthi angifuneki mina la ekhishini. Kufuneka umuntu wesifazane ozongibhekela itiye angenzele konke. Siduma awukho ngempela umsebenzi wakho lapha ekhishini. Udinga ngempela umuntu wesifazane ozolungisa wonke lamaphutha owenzayo. Uyazi ukuthi uyadlala nawe. Uyazi ukuthi niyadlala nobabili. Into engeke iziyenze la kwami umuzi. Khohlwani, khohlwa. Siduma. Sisi. Akabanika lamakomishi manje amathathu usuwenze iti. Wenzela bani? Sisi, into nje ngomiwe leli enko leli uphinda phinda sisi. Basola. Basola lapha. Uyazi ukuthini Louis? Mina ngimazi ukuthi ungenelwe yini lo namhlanje. Imani enza into eziqakile nje, into engingazazi ukuthi zisho ukuthini. Akukho kumangalisayo kulokho. Louis, akuyikhona lokho mina engikushoyo. Lalela, woza, woza, woza ulalela. Ngoba ngizwa lutho nje. Ikona kanyeke lo engikushoyo. Usidoba besendlini yakhe, thuleke ukuthi cwaka engathi akho muntu. Mhlawumbe siyagula. Mhlawumbe usefile. Louisa, uma engafile kukhona ukhandalele kulo. Wathi ngasho sisi ngiyasazi lesigebengu lesi. Uma ethule uyacabanga. Uma ecabanga kukhona icebo. Uma kunecebo, icebo ufuna ukuligila kuwena. Elokukhwabanisa antshontsho okuthile noma kuhlaze kubantu. Uyazi uthini Louis? Akuyikona lokho. Mina ngiyamazi uSidumo. Ngiyambona uSidumo uphatheke kabi Louis. Mhlawumbe uyamdinga ngempela umuntu wesifazane. Angamdinga sisi umuntu wesimame, kodwa angitshele umuntu wesifazane yena uyamdinga yini? Lalela lapha ngikutshele okugcina siyezwana. Uyamtotosa wena. Ake usho yona le mbungulu le isike ikhokha nje imali yakho ye-rent. Cha, akakhokhile. Nika isandla athathe ingalo. Unika ucikicane athathe ingalo yonke. Awutshela. Owazi kanjani ukuthi usakusho lokho? Hayi, into odlala kuphinda phinda sonke isikhathi. Hayi madoda. Khuluma ufuna uthini? Oh, siqhubeka nomdlalo. Suka. Ukuthende kwawina wena futhi. Westum, awutshela. Unenki? Kethu unenkinga na? Umuntu ungcono ukulahlekela. Hayi. Into nje ngiyacabanga nje. Uyazi bheka indlela engiphila ngayo. Uyazi bheka indlela engiphila ngayo bheka. Manje bheka bheka. Amasokisi omuntu la. Hayi, hayibo, hayi usibulala mo. Hayi bheka la. Bheka la. Ngiyibona yonke le. Hayibo. Bheka bheka. Ayikho nje into ya ekiwashwe la yabona bheka. Ngiyashanyelela ngenze yonke lento. Awubheka, Ngiyaziphekela yonke into ngiyazenzela, eh? Iwashi look. Jesu yazi ukuthi la. Yazi ukuthi ngiyayazi into engiyifunayo madoda. Uyabona uma ngingathola nje unkosikazi, yabona? Ngishade yabona ngibe nonkosikazi. Unkosikazi? Yebo. Uyedwa, aha. Uyagula, Ufile akunjalo. Unephathi lapha endlini yakhe. Louis akufanele akwenze lokho. Ushaya umthetho awephuli. Awukwazi ukumyeka aqhubeke nalento sisi. Yebo sisi. Istum. Uthi ufuna intombi mfethu, awungitshele. Yephi intombi engabheka wena? Ubuza kithi amasoka. Hayi bhekani. Bazoniswa ngale manje. Kodwa ninjani? Thulani umsindo manje. Wesitumo wena. Sisi. Wesitumo obani abalapha endlini? Hayi akho umuntu sisi. Inamanga lemvungulu sisi. Wesitumo wena. Sisi. Sibezwile abantu behleka lapho bekhuluma. Ngikubonile futhi ngena namakomishi amathathu etiye bekobani. Hayi, awami wonke lamakomishi sisi. Abe wesitumo ucabanga ukuthi sizoyithola lento oyishoyo. Hayi ngiyeza khona manje. Wesitumo wena. Ngithi vula la ngaphambi kokuba ngiwubulale lo mnyango. Ngithi vula. Ngiyeza sisi. Uyeza uyimvula yini wena? Ngiyeza ngiyeza. Uthi angenze njani emzini wami? Ngiyeza ngiyeza sisi. Kuthi nje ngizoyithini? Yabona, akho muntu angithi. Kodwa bakhona abantu abalapha endlini sibezwile. Hayi mhlawumbe gogo bophupha mina. Yini le? Yini lo? Amaswidi la hayi. Iwashi inyama yonke lesisi, yebo? Iwashi inyama yonke le. Eh? Uma nje ngingavunyelwa ukuthi ngilethe umuntu wesifazane la endlini la azokwenza yonke le washini, ngoba yikho phela ngempela. Bethi ngimise London nje manje. Enye iwashini lena Sidumo. Isiyahona nokuhona. Hayi, ngikhamba amapijama ami nje. Isiyahleka mva nje yakhe iwashini inensini. Awuyazi nje uyami washini vele iyahlekisa sonke isikhathi. Sengathi siphethwe umkhuhlane. Isiyakhwehlela nokukhwehlela. Ah, isolo nganethwa ilamvula enkulu gogo. Hawu, umkhuhlane wavele wangena shiqa. Awuthi sisi manje. Uyozuchithe ungichithele. Louis, umfundisi wevele eshilo ukuthi uzofika. Uyazi ukuthini? Wosindela umfundisi. Wosindela umfundisi. Thatha le washing yakho. Ehlekayo ekhuluma yenza zonke izinto. Uhambe uyise London, uyise London. Akuyifuni la. Ikhiphele phandle. Zaze zazinhle inyawo zendodakazi yenkosi ecathulweni. Mfundisi, amathango akho ayindilinga anjengomhlobiso. Umsebenzi wengcweti ke loyo. Amathanga ami mfundisi. Inkaba yakho injengomkhelo onceliwe. Isisu sakho siyinqwaba kakolweni sibiyelwe ngeminduze. Mfundisi, awuphilanga yini kahle namhlanje? Uyayithanda intshumayelo yami yangesonto-ke leyo Meyi. Amen. Indebe zakho zinjengomcobovu, umlomo wakho muhle. Isihlabelelo esinesikaSolomoni-ke leso Meyi. Incwadi enamazwi amahle kakhulu. Amen. Woza phambili, woza phambili. Woza phambili. Manje. Okay. Hayi. Ngizomtshela ukuthi manje sibona. Ho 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 ho. Uyangembula manje. Man, jika, jika, jika. Hayi man, jika ngapha, jika ngapha. Hey, hey man. Landela omunye man, jika, jika. Ho ho ho. Intshumayelo yami yakuleli sonto iyobe ikhuluma ngomshado Meyi. Ngendlela amadoda eyisibuso ngakhona kubantu besifazane. Haleluya mfundisi. Mfundisi, sakhuluma ngentshumayelo yakho iya ngesonto. Kunganjani ke ngikwenzele itiye nekhekhe baba? Awu yebo, ikhekhe Meyi. Mfundisi, belivele selikulindele mfundisi, likhona. Kanjani siye ngale khishini? Sawubona bamfundisi. Sawubona Sidumo. Yebo mfundisi. Sidumo bandla, ngitheni kuwena? Hawu, lelani liphunga Sidumo elinuka kangaka? Ephunga. Ho ho ho. Ingubo zakho, iphunga lengubo zakho Sidumo. Lungisane kweni Lebanon uqobo. Oh, iLebanon mfundisi. Hayi ezakho Sidumo. Ezakho linusa kwamasokisi amadala agugile sefuna ukushiswa Sidumo. Amasokisi akhe mfundisi ume wakhumulile asalemile eqinile njengamabhutsi. Hawu, angisayiphathi-ke yamabhuluku akhe. Una vele aqhubeke nje azihambele. Ingubo zami lezi elondolo mfundisi. Awu, ngaphambi kokuba uhambe nje Sidumo. Sidumo. Ngisafuna dlulele kancane intshumayelo yami ndodana. Mfundisi, kunganjani ahambise le ngubo zakhe elondolo kungaze kuvalwe baba? Kancane nje madodakazi ami, kancane nje. Isifundo sami-ke namhlanje ndodana singumshado ongcwele. Ukuhlangana kwabantu ababili ngokomshado nangokwenyama nangokomoya. Haleluya kuleyo ndawo mfundisi. Bantu abami, seside lesikhathi umthetho wokuganana unganakiwe. Ugxotshwa ngenyawo, uhleswa ngawo. Kanjalo nje mfundisi, uyabona mfundisi, uma nje ngingavunyelwa ukuthi-ke ngilethe umuntu wesifazane la endlini yami mfundisi. Haleluya kuleyo ndawo mfundisi. Hawu, usho ukuthini kanti umshado ongcwele bazalwane? Usho ukuthokomala ngesikhathi sobunzima. Ukuthokomala mfundisi. Usho ukuthokoza ngesikhathi sobuhlungu. Ukuthokoza mfundisi. Usho uthando ngesikhathi sokungathandwa. Uthando mfundisi. Hawu, usho ubunzima, usho ukunganakekelwa ngesikhathi sokunakwa. Ukunganakelelwa mfundisi, usho ukujabula mfundisi, uthando, ukunganakelelwa mfundisi ngesikhathi. Haleluya kuleyo ndawo mfundisi. Haleluya. Sidumo, angazi ngizoze ngikutshele kangakho ukuthi awusoze wamletha umuntu wesifazane la ekhaya. Akazazi nokuthi zisho ukuthini zonke lezi ntubu zisho mfundisi. Uqinisile mfundisi, ngoba ke angizange mina ngike ngilithole ithuba mfundisi lokwenza lokho. Kodwa ke manje mfundisi, hayi sokushintsha konke lokho ngoba mfundisi umshado oyingcwele mfundisi, uthando, ukujabula nokunakekelelwa. Haleluya kuleyo ndawo mfundisi. Hey, Louisa, ubuqinisile. Ayanuka amasokisi akhe. Hawu, ngiyethemba sezamila ngisho uboya. Men about town, socialite. Yes. Socialite. Good looking guy, man about town, socialite. Yeah. Ufuna inkosikazi. Ufuna thela sibuke wensizwa. Ufuna inkosikazi azohlala nayo. Sidumo. Eh? Lalela. Ya, ufuna thela zimbuke wensizwa. Ufuna umuntu wesifazane azohlala naye. Wenzani? Hayi, ngifaka advert phela yokufuna inkosikazi. Inkosikazi? Ehhe, phela ngiyabona manje, hayi ngifuna inkosikazi impela nje ngizohlala naye. Phela umfundisi ongifake kule yazi kule tune up. Wavele wathi sheshisa wena othandiwe iba njengensephe njengethole lendluzele ezintabeni zamakha. Hayibo. Amen. Sidumo. Uyazini uma ufuna ufaka isicelo sokufuna inkosikazi? Hayi, mfowethu, kuzofuna ukusebenzisa amagama angconywana kunalawo. Letha la ngizokusiza mina. Hayi, it's good, it's nice. Ngabe kwanike lokho Sidumo? Hayi, yilo engifake ephepheni sisi. Usaziwayo wesoka elinesikhathi linemali kuloyo wesifazane elimthandayo. Intokazi enhle esencane enamazinyo amhlophe awuthotho efana nezimvu zilandelana zogeza. Ini? Hayi phela kumele ukuthi awageze amazinyo akhe angithi sisi. Sidumo, ungangitsheli ukuthi usufuna ukuba umfundisi wena. Usukukhulumisa kwakhe manje. Hayi hayi sisi, lawa amazwi ahlakaniphile inkosi Solomon. Cha, qhubeka. Phela sisi ngithi kumele ukuthi lo nkosikazi akwazi ukupheka, uyabona, isijingi, uyabona, umadumbe, isikobho, uyabona, kanjalo nje sisi. Uma ebona ukuthi unazo zonke lezimfanelo bese ke ubhalela la e5768 eHillbrow. Yabona? Bese afake nesithombe phakathi. Usobuye uthi uyadlala. Hayi sisi, angidlali phela. Ngihamba emazweni kamfundisi. Uthe umfundisi ayikho impilo ngaphandle komuntu wesifazane. Angithi kanjalo nje. Sisi. Bengizocela nje usizo lwakho nje oluncane sisi. Ubuzocela usizo lwani Sidumo? Hayi hayi. Sisi oncane nje olungasho lutho sisi. Sisi May. Ha, Thokozile sawubonini yonke lo iphethe. Zonke ezikaSidumo ubheke nje. Ha. Bheka bonke labantu abambhalele. Hayibo. Thoko. Ushonephi wena? Uneposi lakho baba. Iposi. Hawu bantu. Esingaka pho incwadi to. We aunt, angithi usazomvumela uSidumo ukuthi azohlolela intombi zakhe la. Ya, lungile ngiyavuma kodwa akakazi lutho lo ngomshado. Ubani? Hayi sisi. Yazi mina umshado. Umshado phela ngithi usho ukuthi umuntu wesifazane kumele ukuthi aphekele lo wesilisa ngithi. Ubheke lo. Hawu bantu. Dear man about town. Hawu. Ngingowesifazane owazi kabanzi, owazi izindlela eziningi zokuthokozisa wesilisa. Ngisexy, ngime kahle, noma ngingelona itshintshi kodwa ngithe ukukhula kancane and bazi phela abafokazi ngami. Hey bantu, yazi futhi izinto ezingcono kakhulu kunalawo matshintshi. Hey, ngiyayithanda le. Ubani ne loyo? Awuthi ngibona uthi oh umthokozisi wabakhwenyana. Hayi hayibo. Oh PO Orlando East. Hayi le ngifunda. Sidumo manje laba abanye. Hayi laba abanye sizohlunga nje bese bese uyababhalela wena incwadi baphendule. Mina wenze ngathi umabhalani wami angithi bese ubatshela ukuthi ke bese la kule viki elizayo ngigqibele noma ngesonto kanjani bese siyaya yabona. Ezinye uzilethe ngane ngakimi Thoko. Oh hayi kulungile. Udumo. Awusho professor. Ungayibiza uthini le? Ibuke le. Eh? Yabona ukuthi mawufaka ikhanda elisha. Isitutubheka. Isitutubheka leso. Bheka lo kwatile lo. Awu, awuhlala oshkosh. Umshini odonsa eminye imishini. Hayi, esiduze. Yabona la? Code level. Ushaya code level. Bheka la ibhobhodlwane la. Yabona izola bhadi le kuyahanjwa. Bheka nje. Ongibamba ongibamba. Hayi, imeriteka. Yeah, ibhobhodlwane. Into engijimelayo. Ah, dlala skoroko. Hayi, dlala skoroko. Hayi suka. Awu. Siyabopha. China Ice. China Ice. Buka buka buka. Awubuke madoda. Hayi letsala letsala. Wena ufana ukubone mina kuqala nje. Mhlawumbe kuyo uzoba unkosikazi wami lo yabona. Angithi yebo into njalo. Ubuke nje madoda. Bheka ama-Megwills. Futhi ivuleke phezulu uyayibona mos. Bheka nje. Bheka ibamba. Bamba. Hayi bamba. Hayi awuboni la. Bheka la ibhuti yomama. Ma gents bhekani kahle. I-windscreen ayisho kahle lapha. Ngathi ibamba izwakele lapha. Hayi windscreen. Windscreen. Hayi windscreen wena wathi lutho man. Sidumo, usefikile uqala. Uphi? Ungale sitting room. Jet, kumele silunge phela. Hayi, kulungile ngitshele ngene. Eish, madoda. Phela nikhumbule ukuthi namhlanje phela sifuna wakwami namhlanje. Ya, awusuka. Awusuka madoda. Ah. Ngena. Sondela la. Nkonje yiphi lena? Oh, iBM eh. Esicela uphenduka. Phenduka futhi. Hayi, Steve. Izwakele ibamba. Hayi. Kodwa upendo wakhona hayi awumuhle. Hayi, hayi lena imodel entsha lena hayi. Ile engahambi ngamfowethu. Hayi sisi. Ngiyabonga. Utshele olandelayo ukuthi angene. Next. Manje bayagula laba. Khona okubahlanyisana. Phela ukube bhale lokho akekho bezoza ngithi. Uthi akungena omunye aha. Ngena. Yo. Sondela. Hayi. Hayo bayo. Khulumela. Khona. Awucha. Izwakele ideri lapha. Ukhuluma ngederi wena. Lapha umcamelo phela lapho ulala uphuphe yonke ijackpot phuma injalo. Steve, kahle. Ifuna upendo omusha. Ayi upendo omusha. Hayi suka madoda. Awu, musu kwenza lo. Hayi, into nje bengifuna ukuzu. Ucabanga ukuthi wenzana usuka lapha. Awu. Hawu, ushiye phansi. Indawo yabantu abahlanyayo lena wenzana? Hawu, Nkosi hawu. Hawu. Wenzani wena? Yini? Ubikela amaphoyisa. Hayi phela. Yami, hawu. Hawu, iselikisi. Phula. Phula. Phula kakhulu. Hey wena. Stoops. Mfowethu cha. Le bamba yona ayisho khona. Sisi, ngicela ujike ukuthi. Stoops. Bend. Bend. Hey man. Yonke kade ningibizela yona ke le. Ngizongenza isilima la. Ngicabanga ukuthi nini nendlela enjena. Niyabantu abanjani nini? Nisizonakala. Stoops. Mfowethu asisenziwa ngale ndlela ebesenziwa ngayo. Sekuselo yedwa ke manje ongakafiki. Yabona ke uyena ke lokho ngimlinde usuku lonke phela uyena ke lo muntu oyisoba bokhwenyana. Awukwazi wena ukubona into esifazana okahle? Hayi man, asikhuluma indaba umfazi into wesifazana okahle. Ngikhuluma thina ngethithi yabona umuntu esemncane isiponono iRolls bheka lo uzobheka la bheka la. Hayi indaba ukuthi abantu basebhasini bheka la. Stoops. Mfowethu kuyafiwa la. Cha awubukela amathosha ngasemuva. Uyazini? Konke engixakayo mina kodwa ngalo. Hey, Thoko, mhlawumbe uyena. Sheshisa sheshisa hamba uyovula umnyango. Yazi ngifisa ngabe nguwena. Intokazi enjena uthumela wena isithombe. Awusuka. Hayi, Right, makangene. Iphi indoda enilungisele yena ukuthi ngiyibone? Oh, Mr. Number 5. Number 5. Usaziwayo wesoka elinesikhathi nemali nelizinikelayo kulowo wesifazane elimthandayo. Ubani? Hayibo. Kahleni. Ngivele ngabona phela ukuthi ikhona into engiyifanisayo kulo. Aunt Louise, sathatha usemncane. Uyazi angikholwa. Uwe lo umthokozisi wabakhwenyana. Vele mina letha lapha. Hayi kahle aunt. Lalela. Uyazini noma singathini kodwa niyafanelana nina nobabili. Hayi. Uwe lo ozibiza abantu.